ukudla kwase next chapter ngakunikeza 10 out of 10. Ithi kumnandi kakhulu yonke into ngakho. Ukudla kwala next chapter ngingakunikeza 10 out of 10. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very filling. Shout out to the next chapter. Shout out to the next chapter. I am dressed in red because I know the color of love. Woo! It lives inside of me. Now what's lotion? Siyakhuphuka namhlanje azile kuzodlala. Greetings, hello, sawubona Dumela. Hi, igama nguSinengwa kanene. But of course, ngoba wena uyi VIP yasemhlabeni, then you get to call me under my 2K and nami ngi 2K. Namhlanje njengenjwayelo Select Africa TV is out at the next chapter, about to begin the next chapter. So let me take this wonderful opportunity to say welcome to the show. You are watching I Have a Crush on You. Proudly brought to you by Select Africa TV. Na namhlanje umuntu angibhalele on the show uNkosi uthi ucela ngimtholise utholakele. Utholakele kutholakele, and that is how we are here namhlanje. Step inside kanye nami sobona ukuthi izohamba kanjani i-date, and while we do that, remember to follow Select Africa TV across all social media platforms. Subscribe to this awesome channel right here on YouTube. But okwamanje, let's make this red come through, come alive, happen. Red is for love, love is for red, and you and I, we know the color of love. Asabe. I have a crush on you. I have a crush on you. Funas pilipilo so about two. And please tell uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Igama lami nguNkosi wakamkhwanazi. Ngize lana cause kunentombazane yakafika e-studio yayizo record ehamba nomngani wayo. So ngazizwa nginokuthanda ize khona ngangisaba ukuyitshela, so bengicelile la kuna usisami eceleni wami ukuthi bengicela abantu labengisize ngikwazi sixhumane naye. Cause ku WhatsApp besikhona ukukhuluma but bephendula after 3 days, sometimes ngingamtholi ngifone ama calls bengawabambi. So ngase ngacela usizo ukuthi bakhona ngikwazi ukukhuluma naye. You know, hlezi kungidida ngumuntu esimame ne angikaze, I've never had to share anyone. Hlezi ngizibuza ukuthi abantu besilisa uwazi ngani bangabe intombazane ingatholakali ngoba ingayishayi ngawo noma ingatholakali ngoba mhlawumbe sisikhona izathu ezithize. So nje ukuthi uphendula after 3 days ku WhatsApp, wena wazi ngani ukuthi uphendula after 3 days kusho ukuthi akayishayi ngawe noma kusho ukuthi hayi mhlawumbe unenkinga yefone, or like how do you keep going ulandela umuntu uphendula after 3 days? Yeah, make sense. Yeah, but we go on ukuthi like mase ngibhala message on the time akunakho ngaphendula ngesikhathi sengilindele ngaso until ngibize ngiphume nje emudi ngicacile cha sengilo cause ngibona ukuthi izinto zami ayihambi kahle. Yeah, but do you not then interpret that as shothi akayishaya ngawo? No give up when let you give up. Yeah, ngingasho njalo but no give up na ngibona ukuthi ngayinto elula cause bese ngiplanile ngaye ngazi cha ukuthi umuntu ebengakhona ukuthi ngihlale nempilo yami yonke. Planned girlfriends worldwide, in the famous words of Dala Thukzini, indoda mayibe neplani. I love it. So uthini wayithanda ngalento kazi? Engayithanda befika studio ngathanda nje indlela iyona nempatho yakhe yabo cha uthi umuntu oyimpatho nekhapha makulona Kyle Rights afana wonke amantombazana ngaphandle like angayiphethe kahle izinto ezipetayo yabo. Yeah. So wambone studio and then utheni sakhulu niyakhuluma? Yeah, siyakhuluma, so that day ngacela inamba kwanginikeza, so ngakhothi sikwazi ukukhuluma sanithe ku WhatsApp, so easy sometimes angaphendula and akwazi umbone since the day wagcina umbone studio. Yeah. Okay, wambona nini studio? Adisele? Yeah, bintu adise. Oh, alright, cool. So yini oyayibheke wena kumuntu osifazana uma ufuna ukuthandana naye? Yeah, engakusho nje ukuthi ngibheka indlela iyona nangendlela akhuluma ngayo nabanye abantu, as let's say njengoba mina ngiwuproducer like ngiyakhona ukuphila nabanye abantu, so angikhanti ukuthi ngathi ngiphila nabanye abantu but ngathi endlini kunomuntu ozongikhethela abangani ukuthi nesenzayo nini kanjani. Awusakwazi ukufika nabantu bezo record endlini because phela naye inkanyamba uhleli naye. Oh no, ngiyabuza. So uyacula usisi njengoba ese studio? No, hayi ngisho ukuthi ngeke ngazi because bengathola lo ulwazi lakho ogcwele but umngane wakho wayefikile bezo recorder. Oh, kwakuze umngane nehamba nomngane. Yeah. Alright, cool. Unamahloni Thukile? Yeah. Kancane. What is the worst thing that could happen namhlanje? Date. Like nje mangibona ukuthi la singiyamwina, so ngakhona ukuthi ngikwazi ukumkhipha ngikhomba isicangini sele ngaye yabo. Okay, cool. Asambe sebonto kazi? Hayi singama.
So uthi usebenza studio and usuyitholele studio sakho nawe usufuna ukurecorda manje kule studio. Ufuna ukushaya ama-hits manje ubapha akagcini ngokuproducer emsebenzini. Safuna ukuba producer manje lapha enganeni. Lalela, this is I Have a Crush on You and I'm eager to see ukuthi i-studio session sabo this time around. So hamba kanjani? Bazoshaya ama-hits after hits. Ngathi ingoma zamaskandi mhlawumbe noma kuzogejeka kungakodeki kahle uthola ukuthi lapha i-microphone ayisebenzi. Asazi, stay tuned in, stick around and you are going to find out. Kodwa phela ngisho ukufind out akasemjulweni wakho. Red is for danger, but in this case, red is for love. Bese kubi mina ke usomdanger. Igama ngusinengwa kanene and angihamba ngedwa. Ngihleli noThola and khona umuntu ofuna ukumthola. Clock it. Uyaphila tatethu? Ndiyaphila njani? Right, kama nami ngusine, I'm from Select Africa TV. So ngikathe ngikufonela ngicela usihlangane la next chapter ingoba khona umuntu who has a crush on you. So igama leshow esishutha njengamanje is called I Have a Crush on You. So kunejongo othi wakubona uyimbali, ufisa ukuyikha imbali, ihlale ngakuyena, ayinisele, ayishaye nge-tender love and care. Ukhona ubhuti around, uzombona maduzane, angeke ngikwazi ukuthi ngisho mina ukuthi uyibani. But I'm just giving you a heads up so that uzokwazi ukuthi sizileni la ngoba efonini bengakakuchazeli ukuthi occasion ime kanjani yabo. So ngifuna ukucheck ukuthi unjani, can you continue na inkinga nokuthi bekushele kwicamera ngoba phela into ezokwenzeka le. Singaqhubeka. Ngaqhubeka. Igama lakho sephela uba Utholakele. and utholakele for him, yes. I'm preaching. Thola uyayibheke ini kumuntu osilisa mawuzothandana naye? Mina ngikubhekile ukuthi angibele neqiniso. Abe nothando angadlali ngami. Ngoba abantu fethu bayadlala ngabantu beminyango. Bayadlala ngathi ngisho njalo nje. Bayasihetha kakhulu yabo. Yeah. Uzokwazi ngani pho ukuthi ngiyadlale ngawe because umuntu mayekhetha ubona usubona. Khona bazokhetha khona bengebekhethe but like there's no way of knowing ubona nje usubona. Yeah, kona kukho lula ukuthi wazi ngakenzeki yabo. True. Yeah, kukho lula ukuthi wazi ngakenzeki kodwa ke phela umuntu uyombona mayefika mhlawumbe uthola ukuthi uyilungele ngcwele ngaleyo ndlela nawe uzubona ukuthi hayi shoot uqinisile ngempela. So into ebalekile kuwena mawuzothola umuntu omusha usukubheka i-character yakhe awunandaba nama-looks and financial status and ukuthi uyasebenza noma cha noma unemoto noma kanayo unengane noma kanayo ubheke nje i-character kuphela ukuthi umuntu onjani. No, nako lokho kuyahambisana. Yeah, kuyahambisana. So ubani like umuntu onjani ongathi uyi-type yakho? That's what I'm trying to get. Umuntu oyisebenzayo yabo. Okay. Angaba umuntu So indoda enomphatha awuyizwa kahle. Nkosi yami. Oh, the pressure is getting worse. How you feel? no, hayi ukuthi akuyifeel kodwa nje ngithanda lapho la kulabo abayiphethe bona. Okay. Yeah. And then that's it. Yeah. Yini engabe turn off kuwena namhlanje njengayenza ubhuti noma ngayisho noma ngayigqoka ungathi mayifika la bese uthi we Angitshajani. Awujajani. Angitshajani kuphela ngiyobona makuzwana nami. Okay. Mawukuthi kuyahambisana nami. Yeah. Are you nervous or are you curious to see ukuthi balo? Hey, mfethu. Ngiyafisa ukwazi. Sikukazi. Unomcabangelayo lento le? Angazi ngizothi ubani. Angazi ukuthi ngizothi ubani ngoba kokunye ukuthi ngibe nginganakani. Nginalo into ukuthi ngibe nginganakani. Umendo sisizothola kanjani ungabanayi? I mean bacasula I agree but kumele ubanake uzomisa kanjani? Yo, ayi ngeke mfethu. Indaba ungabanayi ubusy. Mfethu. So I'm taking njengoba ubusy kushuthi awuna our relationship. You don't have time for that. Okwamanje. You're gonna make time. Okwamanje ngibhizi nama monologue ngiya-actor. Oh, you are an actor. Manje yabo nje bengisayibeka kancane into ezobuye eceleni into ezobuye Okay, cool. No, I hear you. Akasambe sobona ugayi ke ukuthi isikhatsini. All right. In 3, 2, 1. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You.
Red is for danger, but in this case, red is for love. Bese kube mina ke usomdanger. Igama ngusinengwa kanene and angihambedwa. Ngihleli nothola and khona umuntu ofuna ukumthola. Clock it. Siyaphila tates. Ngiyaphila njani? Right, kama namusine, I'm from Select Africa TV. So ngikathe ngifonela ngicela usihlangane la next chapter ingoba khona umuntu who has a crush on you. So igama leshow esishutha njengamanje is called I Have a Crush on You. So kunejongo othi wakubona uyimbali, ufisa ukuyikha imbali, ihlale ngakuyena, ayinisele, ayishaye nge-tender love and care. Ukhona ubhuti around, uzombona maduzane, angeke ngikwazi ukuthi ngisho mina ukuthi ubani. But I'm just giving you a heads up so that uzokwazi ukuthi sizilini la ngoba efonini bengakakuchazeli ukuthi occasion imi kanjani yabo. So ngifuna ukucheck ukuthi unjani, can you continue na inkinga nokuthi bekushele kwicamera ngoba lento ezokwenzeka le. Singaqhubeka. Ngaqhubeka. Igama lakho sephela uba Utholakele. and utholakele for him, yes. I'm preaching. Thola uyayibheke ini kumuntu osilisa mawuzothandana naye. Mina ngikubhekile ukuthi angibele neqiniso. Abe nothando angadlali ngami. Ngoba abantu fethu bayadlala ngabantu beminyango. Bayadlala ngathi ngisho njalo nje. Bayasihetha kakhulu yabo. Yeah. Uzokwazi ngani pho ukuthi ngiyadlale ngawe because umuntu mayekhetha ubona usubona. Khona bazokhetha khona bengebekhethe but like there's no way of knowing ubona nje usubona. Yeah, kona kukho lula ukuthi wazi ingakenzeki yabo. True. Yeah, kukho lula ukuthi wazi ingakenzeki kodwa ke phela umuntu uyambona mayefika mhlawumbe uthola ukuthi uyilungele ngcwele ngaleyo ndlela nawe uzubona ukuthi hayi shoot uqinisile ngempela. So itebalekile kuwena mawuzothola umuntu omusha usukubheka i-character yakhe awunandaba nama-looks and financial status and ukuthi uyasebenza noma cha noma unemoto noma kanayo unengane noma kanayo ubheke nje i-character kuphela ukuthi umuntu onjani. No, nako lokho kuyahambisana. Yeah, kuyahambisana. So ubani like umuntu onjani ongathi uyi-type yakho? That's what I'm trying to get. Umuntu oyisebenzayo yabo. Okay. Angaba umuntu So indoda enomphathi awuyizwa kahle. Nkosi yami. Oh, the pressure is getting worse. How you feel? no hayi ukuthi akeyifeel kodwa nje ngithanda lapho la kulabo abayiphethe bona. Okay. Yeah. And then that's it. Yeah. Yini engabe turn off kuwena namhlanje njengayenza ubhuti noma ngayisho noma ngayigqoka ungathi mayifika la bese uthi we Angijajani. awujajani. Angijajani kuphela ngiyobona makuzwana nami. Okay. Mawukuthi kuyahambisana nami. Yeah. Are you nervous or are you curious to see ukuthi balo? Hey mfethu. Ngiyafisa ukwazi. Sisukazi. Khona umcabangelayo lento le? Angazi ngizothi ubani. Angazi ukuthi ngizothi ubani ngoba kokunye ukuthi ngibe nginganakani. Nginaleyo nto ukuthi ngibe nginganakani. Imendo sizothola kanjani ungabanayi? I mean bacasula I agree but kumele ubanake uzomisa kanjani? Yo, ayi ngeke mfethu. Indaba ungabanayi ubusy. Nemfethu. So I'm taking njengoba ubusy kusho ukuthi awuna our relationship. You don't have time for that. You're Okwamanje. gonna make time. Okwamanje ngibhizi nama monologue ngiya-actor. Oh, you are an actor. Manje yabo nje bengisayibeka kancane into ezobuye eceleni into ezobuye No, I hear you. Akasambe sobona ugayi ke ukuthi isikhatsini. Alright. In 3, 2, 1. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You. Kunjani Ntokazi? Ngiyaphila njani? Siyaphila senza kuwe. Phila nami. Yeah, kodwa maniphila ngethemba ukuthi sangibona igama lami nguNkosi. Wamkhanazi wakwafika last time for the studio wahamba nomngane wakho nizorecorda. But ngayicela number yakho but ngingazi noma usangikhumbula. Ngiyakhumbula wena kanti lo. Liyaswami mina yabo bengiphelile Nkosi sibangisize ngikwazi ukuthi khona ukuxhumana because sometimes benginakho ubhala ama messages for ukungiphendula sometimes ungiphendula. So bengithi nje ngicela usizo ukubona ukuthi into yami izokhona nokulunga ngibone ukuthi ngiyasizakala noma ngisizakale.
Okay, ukuba busy kushuthi ngasho njalo. Yeah, Lokunganakile kwami yeah, ifoni kakhulu. sibonge ngoba uspirit wanamhlanje ngikhona ukuthi nami ngiyibike njengensizwa cause ngeke ngizwe kuthiwa khala sikwephulele ngibona ukuthi ngiyakhala nengifulela ngento engakanani. Yeah, sisami la njengoba ngichazela sami isitolo sami sokuthi nje ngathi ngikubuka kwaba khona lokho like ngathanda ngabona ukuthi mhlawumbe singakhona ukuthi sibe ne-future e-right siwabe. So ngeze ngazi ukuthi isitolo sakho singanjani. Kodwa mfethu bengingekho enye indlela yokwenza ngaphandle kwale. Hayi bingekho siswami like leyo ngikhulumile nje ku-WhatsApp ngibona ukuthi hayi ngathi iyadotisa so ngabena ngakhetha ukupasa ukuthi nje khona ukusise. Okay. Hayi ngiyakuzwa ukuthi angiyithathanga serious. Angitshela ukuthi nje yabo uyazi nawe ukuthi intombi ayiduli. Ngayitshela kanjalo angizange ngize ngibe serious ukuthi mhlampe ngaleyo ndlela ukuthi ungaze ungifikise. Yeah, but ngiyathemba ukuthi nawe ngiyabona ngathi bengiserious but because mhlawumbe bengekho serious mhlawumbe ngangikagive up asekuqaleni ukuzila so. Yeah, siswami ngithandile a lot. Angifuni ukuqamanga indlela ebengizizwa ngayo ngawe thini nawe nje angiboni ukuthi easy for me ukuthi ngivele ngigive up. Oh, Lokwanzima-ke mina ngahlehla isikhathi sami ngaso yazi. Angiyena lo muntu onesikhathi otholakalayo nje kalula ngenganami izinto ezinye engizenzayo njengoba ubona ngangifika lapha ngifelezela umngani wami. Mina kodwa ngenze active. okay. Yena uyathuma. Hayi-ke shuthi singasho ukuthi lento iyahlangana nabo umama uya-actor ubaba uya-producer ngapha into e-right cause siyakhona ukusapothana lapho nalapho so angiboni singayinto enzima leyo cause singakhona uku-understanda ku-acting. I hope nawe uyakhona uku-understanda for izinto ezenziwa uproducer. Kungathi-ke bakithi uma uthi mhlawumbe ngiphumile like kunama-events sengabuya umama useqhuvile endlini angisakhoni kwakumbamba yabona. Into sokuyilokho. Sewubuza imibuzo eminingi. Yeah. Ngiyakuzwa mfethu. Ngiyakuzwa kuphela ukuthi nje ngisuke ngayithathela kude ngangayinaka kodwa-ke okay ungitshele-ke njengoba uthathile isilindo weza la uzoyimela ngempela lebheke kuzodlale nami. Awu 100% sure kanjani ngingayimela ba because nginsizwa wamela amagama. Bese sengasenzeki ngeke ngenzeki. Angiboni ukuthi ngeke kwenzeke bakithi. Okay. Ngiyakuzwa. Ake sizame kodwa ukuthi mina isikhathi angingazi kodwa ngcono ngoba nawe into understandayo le yenzayo. Yeah, ngiyazwala because mawuchaza ukuthi isikhathi awunaso awuvele nje unyamalale so njengoba sengazi ngiyazi mhlawumbe mengikwata mhlawumbe ngosicaswa kancane but ngibe ngibela nganeno ngazi it's alright. Shuthi khona into susabhizi ngaleso sikhathi. Umsebenzi. Yeah. Yeah. Yini-ke wona ekwenza ukuthi uzulandele ngempela kangaka? Uqala nje ngisho about sangiqala ukubona impatho yakho ngasho ukuthi indlela ophatha ngabanye abantu ayifani nalamantombazane esinawo la endaweni. Nendawo ophuma kuyona yabo cha indawo e-right ukhulise kahle uyakhona ukuthobela omunye umuntu uyakhona uku-understanda izinto yabo. So yakona kwaba hard for me ukuthi ngikhona ukuthi ngihlanganise lezi zinto ngikwazi ukukhuluma nawe fast bese kungiphoqa cause I won't lie insizweni yami bakithi washiya nje bakithi kugcwele okuningi kugcwele bakithi so ngathi nami ake ngisukume njengensizwa ngithathele phezulu ngibone ukuthi umuzi kababa sivusa kanjani. Yeah. Ngiyakuzwa kodwa ngicela ukuthi-ke unginike isikhashana la. Njengoba wena kade usuyinikile isikhathi wami okwabonke angithi. Yeah. Ngicela unginike isikhathana nami ngiyibuke kahle and then seyiqedile abayini. Hayi kulungile siswami ungathatha nje isikhathi
kwazi ukuthi ngihlezi ngikhona anytime ngenza i-call or kuqhubeka sikhulume ku-WhatsApp kuyoba kwena. Yeah. Shothi sengizokuzama ukuthi ngiyinakeke ifoni ngoba nginganatsheli. Hayi mhlawumbe nakho kuyosebenza but because mase ungaphenduli inhliziyo yami vele ibe buhlungu. Ubone ngathi shuthi lento engiyenzayo shuthi nje it's just a joke ayindawo. Ngiyadona serious. Yawubakithi sengiphatheke kabi impela ngidumele. Hayi kuleka. Sengizokula. Hayi singajabula mase kube njalo. Ngizontshe ukuthi kusahamba kahle ni right? Yeah, hayi kusahamba kahle. Ngathi usuthi. Ufisa ngisho ukulala ke manje abathi ufisa umbhede. Yeah, bethu ikhathele. Kupho kakhulu. Hayi ngithi ngiyaqalekisha lamanzi just for ukwehlisa umoya because Ubunamatata kakhulu uthenze ke uzokwazi ukuthi. yeah. Ha, so manje ngidate udayede uyambuka nje. Hayi mekulela kwasusa yena nje is fine nokunye sokhona ngempela ukuthi sala. All right, cool. Out of 10 ngabanika bike Awu 10. 10 out of 10. Phosile gcwele umnandi ukudla noma Yonke into nje ihamba kahle. Ku right. So since ufuthi ubanika 10 out of 10 i-date yenu ke ungayinika ba? 8. 8 out of 10. Lutho ushodayo. Ethi ngithukile bengalindele. Okay. Yabona nje sengibona bengayitshela ukuthi ngempela waye serious yabo. Oh so uziba nje ngoba umthatha serious. Anginakanga she. So ukube zathi ibekwa wakuletha kwi-date uzokwazi ukuthi mayike WhatsApp umthatha serious umphendule. Yeah. Okay. Usinike nabafonga lokho. Hayi ngishema akunawo amaningi. Yeah, amaningi nje akunawo. Awunawo uzabaningi. So uthomnika 8 out of 10 1 ukuthi ungalindele lo munye. Kusaba nje, just kusaba. Ingalinde ukuthi angengizisa la. Indaba makulethela kunana qala uzala Yothi yaqala ngithukile. ama points abathi wacosila kufana. Hayi. Ngenza sinami ngikwazi Ukhululeke, ne? yeah. So wena kungathi hambe kanjani i-date ngosi would you say into ezelela ekhaya iphumelelile? Yeah, ngingasho nje ukuthi uphumelelile because ngwazi nokukhuluma into lebekade ngigcinile mina so ngikholwa ukuthi ngwazi ukukhipha nami qhubeka ngiphile njalo. Okay. So uhappy ngempendulo etholile kuyena? Ngisekulekile impendulo. Yeah, sengilize khona ingacacanga kahle. But ngibona isikhathi ukuthi right na si right ngisho Mawuthi ayicacanga kodwa ni right ushuthi. like indlela aphendule ngayo bengalo mhlawumbe ukuthi uyangivumela ukuthi ibe ingcenye yempilo yakhe noma akangivumeli. Oh so the confusion in that regard. Yeah. So clarify it. Nangu jijikile uba. Hayi okay. Ulungile akabe yiyona. Iba abe yona ezinabe indoda yakho. Ezimthini ya relationship. So sekurecordekile studio fika shaya hit after hit ngathi ugatsheni. Uvele kwenzeka nje. Ngicabanga ngisho baseline nje mengiswala ngiphume ngiyohlanganisa izinto ukuthi ngihleleka kanjani. Wow, okay. This is good news. This is good news. Congratulations, guys. Cela ningisize on the count of 3. Nisho kanye kanye. Nithi, this is our next chapter. Okay. Singarehearse kuqala. Nifake energy wena osuthike nje cela energy more. Okay. Ungcono lo ngadlanga. Okay, sorry here's 1 2 3 go. This is our next chapter. Yes, but okay. Are you ready? 3 2 1 and go. This is our next chapter. And let's unpurge. OMG, ngaze ngahappy bo. Kwaze kwalitha ayibo kumnandi la. Ngifuna istudio ke namanje, ngifuna istudio zorekhodela kusona. Ngoba ngiyabona lama hits enwadropha la ngathi nami ngiyadinga ama royalties kanje ngiyafuna ukuthi nami ngikwa enjoy. Guys, uzowathola khulile. Oh my god. Cela unishiye.
Enjoy your food mangabe sekufika. Thank you so much Dadewethu for giving us your time. Ngiyabonga ukuthi ubungazi ukuthi uzele lapha ufikile. Thank you for ukuthi usithembe ukuthi singawenze nje. I'm so happy for you. Congratulations. And ngifisela konke okuhle emjolweni wenu. Never give up ke guys. Emjolweni kunzima ngizwani ngabe. Ngiyadlala ngazilutho but nginokuzwa kuthiwa emjolweni kunzima. Nibe nembumbe unity. Indaba zenu ningayitshela abantu nidile nazo. Sengizobe i-marriage counsel. Emva kwenu sengizoba yini ukhuzana. Okay. All the best ne. Ngiyabonga. Yazi uma ungafana noNkosi uyisikelele iAfrica. Bese uyasibalela la kwa Select Africa TV. Wehlise nje pride. Kungashaya this time next year. Usunephakade lakho senishaya ama table for 2 i-romantic setup khona la ekhaya next chapter nigoku ready kuyi-Valentine kumnandi kunjeya. So this is your sign to write to us on the email address down below. More would now yathanda ukuba part of the show. It's Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You because it's true, I do. Bukeli igama nguSinengwa kanene. But of course ngoba wena uyi-VIP yasemhlabeni, then you have the honor to call me Antoma 2K and angena ngithi Antomdala please ungadideki. Nami ngi-2000 and I'm your matchmaker made in heaven. Thank you so much for tuning in and being a part of the young love ekade siwitnessa la namhlanje. Please follow us across all social media platforms and subscribe to this channel on YouTube. It's Select Africa TV yonke indawo. Nami ngiyatholakala enkundleni zokuxhumana ngu-Antoma 2000. But for now, let me love and leave you. I'm signing out. Till we meet again next week Tuesday, same time, same place. Happy Tuesday.